Sikubonile ukuhlupheka siyavuma. Ithemba seliphambili kunathi. Konke kufezekile ngokuthanda kwabo. Maqhawe endlamnyama. Bayekeni baqhakaze nabo isikhathi sabavuma. Uma kungumhlabela abawudingayo sebayithathela benganikanga imvume. Uma kungukuhlakanipha nokuphatha kwethu shwele. Uma kulidliso siyabaxolisela bekungeyona inhloso embi. Nkosi yethu okuphephela, isiqalo senjabulo yethu. Sikubonile ukuhlupheka siyavuma. Ula Satana ugcwele ezweni, sicela amandla akho Nkosi. Ula Satana ugcwele ezweni, sicela amandla akho Nkosi. Ula madoda amosha igama lethu, sicela amandla akho Nkosi. Ula madoda ashaya abantu besifazane. Ula madoda abulala abantu besifazane. Akusiyo indoda edlwengule ingane encane. Sicela amandla, sicela amandla, sicela amandla, sicela amandla. Ula Satana ugcwele ezweni, sicela amandla. Ula Satana ugcwele ezweni, sicela amandla. Sicela amandla, sicela amandla, sicela amandla, sicela amandla. Zvakwana varikuva vakadzi zvakwana, enough is enough. Kwaba umzuzu nje cha ebuncaneni bami ngafisa ngaqeda ulwazi lami laphela njengephupho. Ngaqoma ukufukamela isithunzi sakhe kwahamba iy'nsuku kanye ney'nyanga afunga khomele ngokubili. Soze kube buhlungu ndodakazi, ixesha nje cha elivumayo. Iy'nyembe zami kwase kuyimvula yemini nobusuku. Utata useqedile umzuzu nana. Utata useqedile umzuzu nana. Madoda yekani lento nimosha igama lethu. Nibadlwengulelani abantu besifazane. Nibabulalelani abantu besifazane. Madoda yekani lento nimosha igama lethu. Madoda yekani lento nimosha igama lethu. Ngancenga umdala ukuba bhekelele emanisho lusuku ndodakazi. Zinhlungu zendalo uzoba ngumfazi manje. Utata useqedile umzuzu nana. Ngangimane ngithi nje lapha ethandaza ngifisa abalazi iqiniso ngenceku yabo. Lwafika usuku singalindele. Ring ring, hello, ikwaNdlovu lapho. Yebo sisi khona, ngikwazisa ngoba uNdlovu ebekukha accident enazange aphile. Ngiyaxolisa sisi ngoba bakho. Utata useqedile umzuzu nana. Utata useqedile umzuzu nana. Amazwi engasala nawo wehleze entuthwane inyembezi. Ngaguqa ngedolo ngathi uJehova kakunika ngaphezu kwamandla akho. Umphakathi nebandla wabesikhihle sikanani. Uxolo sisi ulahlekelwe indoda kaJehova, indoda enothando nenhlonipho. Lahlekelwe nathi bakhala zaqina ihlathi. Elami lathi umdala kakunika ngaphezu
ngaphezu kwamandla akho. Iy'nhlungu zami zashabalala, usizi lwami lwaphendula, iy'londa zami zathotshwa, ngasho ngathi iqiniso ngempilo yami lamumatha izindebe zikamfundisi. Utata useqebile, umzuzu